Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zeSithembu season 3. Well, guys, ubaba uMseleko usebenza behind the scenes kule show yezingane, and uSibindi uthi uMseleko ofike ne-idea yokuthi akube khona izingane zeSithembu after ebone ukuthi abantu ba-react kanjani kwisithembu sakhe semjono. Ubaba uMseleko umake register ilento esizoyihleba la. Iyahlekisa futhi iphinde ingahlekisi. Kunodade, kunama-viewers, kunama-fans of izingane zeSithembu abathe ku-season 2 ababuyi bona. Ngicela ukuxoxela ukuthi babuyile, and bona mabebuyile vele asikho isidingo sokuthi bechaze, akekho umuntu abazomchazela. Ngifuna ukuchazela lo ongaboni ukuthi ubaba uMseleko umake register. Angithi manje kuthiwa uMseleko akamthandi uTirelo. Yilento le eyakhe yomqondweni wakho. UMseleko uyakwazi ukumanipulate or strategic. Ngesikhathi wena ukuthemba lokuthi uMseleko akamthandi uTirelo uhleli kule TV show izingane zeSithembu. Asikho isidingo sokuthi ubaba uMseleko a-entertain Tilero's fans, because already abantu abakhona labo Tirelo. Le team engekho ebizimaka yona absent ku season 2 i-present manje. Ngobani? uMseleko akamthanda uTirelo, uMseleko akampost uTirelo, uMseleko uzosebenzisa lokhu okuzosebenza ukuthi labo bantu bebuye. Izingane zeSithembu bahleli ku number 4 mangibheka ku DStv stream yesterday. Kwenzeka kanjani lokho? Okusho ukuthi kule number ya previous season abantu ade bebuka ishow abahambile. Yabo ukuthi abahamba bahlala iyenzeka lento na TV show. Izingane zeSithembu bahlele ku number 4 mangaphosisi, and abaphumi kwi top 10 because lama TV shows ungabuka noma ngasibo isikhathi engibuka ngazo. So mangibheka la ku DStv stream ngibuka ukuthi ku top 10 khona ama shows a top or ama shows asebuke kakhulu. Izingane zeSithembu yima bezongena namhlanje ngo7 right, from Thursday, because I'm going Thursday, Wednesday, kuze kube izolo bakwi top 10. Angeke abehlile kuma TV shows abukwayo. Angikholela futhi ukuthi abaningi kakhulu abantu abasha, abantu ade bekhona already. uMseleko usebenzisa ukubukeka engamthandi uTirelo, vele uTirelo ukwi TV show. Abangekho babuyisa ukuthi uMseleko akamthandi uTirelo. Kodwa mase uyibhekisisa leyo nto, ubaba omdala uTirelo noma phela eshade nomakhwela akhe. Yaxolisa noma eshade nomakhwela akhe, kodwa uTirelo ufana nengane kuMseleko. Why ezomzonda kangako? Iyenzeka kuwena ngoba wena ngithi ujabulile. Wena usuTirelo uyagowa sihlale nawe sibuke izingane zeSithembu. Mina ngidinga ozongishaya ke noma ozongithethisa. Season 3 anguqedi, ngivela ngifikela ubuthongo, kodwa wena ngizowubuka ngoba fanele sixoxe ngawe. uMseleko umake register kubalansile la. Lento ifana nani mawusuka uthengisa, uyabona ukuthi yini ehambayo. Mase kuba khona lento le ehlezi ifunwa abantu kodwa ingekho, mase uyayiletha. Amahle uyafika usepostiwe. Kodwa mina ngizwa ngani ukuthi umamkhulu kuthiwa uTirelo. Waye uMseleko ezoposta amahle, wakha isithombe sokuthi usayida noAmahle. Ngesikhathi esayida noAmahle ku social media, because social media kusiyindawo yangempela, kodwa ke singayenza yangempela ngoba sibuye sithathe imgosi khona. uMseleko uma esayida noAmahle baningi abajabulela lokho. Balapha ku TV show ziyakhala, vele ke ziyakhala, zisazokhala. Ngizwile kuthiwa uThando neSithembu bakhethiwe, baqokiwe, and ngisengifuna ukubhekisisa ukuthi baqokelwe ini ngoba this time kufanele bebuye nayo. And into ekufanele beyenze bandla bezame ke nabo ukuqoqozela abantu. Ngeke ngabona kunamanye ama TV shows uma kuzovotwa bayavela abantu besho ukuthi sicane isivotele
sibiziwe ama-nominations athini bevotele ngoba abantu bebakhuthaza. Yes, usizini 8 siwubukile, usizini 7 siyawazi, uthando nesithembu sebehlale iminyaka ewu-8 kwi-screen, kodwa abantu bayithanda leyo nto ukuthi kube uvele ukuthi uya-appreciate. Mina bengizokhumbuza lo ongaboni ukuthi le game le maths le iyakushaya nawe, ngoba wena ungenzeka ukuthi ku-season 2 wawuze ubhale wena uthi ngesize sivote ngisho benganominathwa kuphi, kodwa usukhona, usuteam amahle. La kuthiwa khona umseleko uwenza nje, umseleko ubias ukhona. Kwi-comment section siyakuthola, and masobhala futhi ukuthi abanye bathi u-50-50. If kuno-30% kaTirelo, lo 70% ongekho ukhona, ubuyile futhi. Kodwa angikholwa ukuthi nihambile, ngoba phela yini enibuye nicike ukuthi sesihleba kakhulu ngompumelelo. Sithi kodwa niyazi ukuthi kwi-TV show umseleko make register ngendlela efanayo makakuthando nesithembu. Kuwukuthi ku-social media asazi ukuthi wayengabi fair. Kwi-birthday yami Makhwela akamposti, uma yena umpostile, uma Ngwaba umpostile ngaso birthday yakhe. Wenzeni uMakhwela? Sangikhuluma izinto eziningi kanye bengizonikhumbuza lento cha lo baba lo hayi ukuba business minded nale TV show. Kodwa phela kuthiwa ke uyabhala vele, umuntu owumbhali obhala incwadi noyifundayo uyakwazi ukupredict izinto. Lena ke futhi ayidingisha ukupredict, kuthiwa ilula ngoba i-TV show uyithola kwi-comment section yabantu ukuthi abantu bafila kanje, maso udlala ke around lezi zinto ezifilwa abantu, usebenzisa imizwa yabo ukuze i-TV ibe i-success. Umseleko make register. Nakuthando nesithembu sazoyixoxa ukuthi i-register imaka kanjani, ngoba la kwezingane zesithembu why sekukaningi upost usinga bakho dampost uTirelo. uTirelo ukhona kwi-show, ama-fans akhe kusho ukuthi ahleli, uTirelo usakhona. Maye sakhona ayikho into yokuthi vele lapha nayapha uTirelo. Lokho ngekho-ke laba bathe bayahamba bakhona sibuka nabo, abadiniwe babuyile, kodwa babuye ngomuzwa wokuthi ba-happy manje because uTirelo uzogoba, umseleko akamthanda, noMayeni naye akasekho kuma-meetings. Kodwa-ke ngiyayi-understand ngaMayeni, angiboni ukuthi kuhle for umuntu owumama abe nengane mhlawumbe behavior ngendlela angahambisani nayo mase lokhu ethinteka, ngoba ekugcineni akekho baneqiniso lokuthi kuthiwani off camera. And ngisho ngazama ukuthi uyabonisa ekugcineni akuzukwenza yena isinqumo sisele nengane. Asivaleke lesi sazoxoxa, and mina imfishi ushuni wami la ku-YouTube. Njengoba ngingekho right guys, ngithatha lokho engithatha ngaleso sikhathi ngikhulume ngakho. Lokho kwakumake i-register ukuthi ngiphezu kwakho. Uthando nesithembu hayibo, izingane zisithembu hayibo, and abanye-ke sebeyawukopela lo shuni. Kuwukuthi-ke phela manje mase into ine-reality show ngeke size sibuke into eyodwa kuwona wonke lama-TV shows. Ngeke bonke bekhuphuke ngoshuni wesithembu or ngoshuni wesithembu somjolo, ngoba nakho uthando nesithembu baze bafika ku-season 8. Ashongo ukuthi isithembu siyasithanda, i-drama nje esifika kuyona silunguze. Kokunye-ke nathi sibuye siyibuze ukuthi ayibo mase into enje kungasi siya-enjoya kusho ukuthi si-toxic yini, kodwa sibuye sithi no, akuzona iy'ndaba zethu, iy'ndaba zabo. Bye.